Kunodaba oluphumile laphana kwiLanga newspaper likhuluma ngoKhuzani Dlamini Mfakapongose. Lithi uKhuzani uzogubha nabamsizile emculweni. Uzosondeza ezinye izinhlobo zomculo emgubheni wakhe. Umculo kamaskandi ozobe ehlanganisa iminyaka ewu-15 kule ndima uKhuzani Dlamini Mpungose. Uthi nakuba umgubho wakhe uqondene nabalandeli bakhe iBlue Nation, kodwa amanye amaciko uwanxusile ukuba abe naye ngalolu suku. Uthi ngenxa yokuthi empumulweni yakhe kukhona namanye amaciko abebambisene naye ngokomculo nangokwemibono, ubone kukuhle ukuba nawo awameme kulo mgubho. Umgubho wempumelelo yakhe yeminyaka ewu-15 kwezomculo uzoba ngomhlaka 22 kuNdasa March, Carnival City eGoli. Ukuphumelela kwami kuhlanganisa abantu abaningi, ngakho-ke zonke izinhlaka ezibambe iqhaza ekuthuthukiseni komculo wami zizoba yingxenye yalo mgubho. Baningi nabaculi abangaculi umaskandi ebesibambisene nabo. Selokhu ngaqala, nakuba abanye sithole ngendlela, kodwa umsebenzi wethu wokujabulisa abantu siwenze sibambisene, kusho uKhuzani. Utshele iphephandaba ukuthi phakathi kwabaculi abazobe bekhona kulo mgubho kubalwa uBig Zulu, uMnqobiyazo, uMjolozi, uDJ Tira, iBlack Diamond, uJumbo nabanye. Ukuphumelela kwami akuhlanganisi omaskandi kuphela, kodwa nabanye abangawuculi bangisekile, esho. Abaculi bakaMaskandi abamenyiwe kubalwa kubona uGatsheni, uFalabo noLimit. Ngiyacela abantu ukuba baphuthume bethole amathikithi ngoba le ndawo esizokwenza kuyona umcimbi imumatha umthamo wabantu abancane kakhulu. Zikhona izipeshe zamathikithi, kusho uKhuzani. Amathikithi athola eShoprite, eCopyticket naseTickets Pro ngo-R200. Kusho njalo-ke indaba ibiphumela laphana kwiLanga lanamhlanje, iLanga newspaper, udaba olubhalwe uMthobisi. So injalo-ke indaba ngoKhuzani. Umcimbi uzobe useCarnival City, abantu bayayithola amathikithi bebe yingxenye ngqo komlando ngokomfakampongose uKhuzani Dlamini. Siyabonga, nisale kahle, sokubonana ngokuzayo.